njengamanje namhlanje kuphasa umthetho ngoba bayabona sithi abantu bokufika bahambe bafowethu. Niyabona bayabona sithi abantu ngicela niyisave le video le. Ngicela niyisave le video niyishare bafowethu. Bayabona sithi abantu bokufika bahambe sebethi manje akugana amadoda. Kukhishwe umthetho namhlanje. Niyezwa kukhishwe umthetho namhlanje ukuthi amadoda asenelungelo lokuthi indoda igane umfazi ngelanga kwenziwa isitifiketi somshado indoda ithi yona ifuna ukuba ngwakwandabandaba ibiqonywe umandabandaba. Bafowethu kuzanywa ukuphanjwa ingqondo zethu, kuzanywa ukususa umqondo kulento yakhulunywa umkhwanazi ethi ama politicians onke namajaji namaphoyisa bakuma drugs. Even yena lomholo be Nigeria ukuma drugs ubhema wona ama drugs udayisa wona ama drugs ube ngumngani nabo bonke laba bantu ababoshwayo nabavela ngeindaba ezimbi umngani nabo ngaseso waye umngani ngokuvulelekile nabanye. Ake sivula amehlo weinsizwa Nkosi yami zinsizwa bafowethu ake sivule namehlo weingane zakwethu. Ake sivikeleni okungenani bafowethu ake sivikeleni iKwaZulu Natal. Niyabona njengamanje bafowethu into efidinga kwenziwa sonke ake sibe emva kamkhwanazi bafowethu sonke indaba nje yokuthi ngoba nakho mina ngiyi-IFP when uyi-MK omunye uyi-ANC omunye uyini uyi-action ake sibe semva kamkhwanazi sibe nendaba nezwe. Ake sibeni nendaba nezwe bafowethu ngoba uma kungahle bafowethu nje kwehlulwe lobu bugebengu obasungulwa ilabaholi abakhona bonke bayefana bonke bayefana bakwethu. Ubobabona ngoba mawenza izinto ezizokwakha isizwe akekho ufuna ukuxhasa. Bambalwa abaholi nje okungenani ngisho nangamazwi abafuni ngisho ukuxhasa ngamazwi. Uma umbona la ufuna ukushutha nawe ufuna umposte kodwa umuntu ucela usizo ngasese akafuni ukukunikeza usizo. So bafowethu asiyekeni niyabona ingane zakwethu weingane zakwethu. Ngicela mina bafowethu sibe nendaba nezwe. Ake sibe nendaba nezwe bafowethu. Ake singalutheki kuze ukhetho ngonyaka ozayo bafowethu. Kuze ukhetho ngonyaka ozayo. Niyawabona amanye amazwe ukuthi enzana amanye amazwe ayayilungisela. Burkina Faso kwasuka nje indoda emphakathini yathi lona izwe la iyalulwela manje. Uyabo? Yonke lento esiyenzayo yokufundisa izingane siprepare izingane ukuthi zikhule zinomqondo oyimele zikwazi ukuyicabangela zikwazi ngoba uhulumeni ulwele ukuthi nihleze nihlupheka ngaso sonke isikhathi. Ngeke ungitshele mfethu ukuthi umuntu angantshontsha imali ewu300 banikeza umuntu oyedwa imali 330 million umuntu oyi1 oyisigebengu obulala abantu bathi akaphathe umsebenzi wamaphoyisa. Kungani bafethu kungani sifuna ukuthi sithina sinjalo thina sizolawula abantu njengamanje namhlanje kuphasa umthetho ngoba bayabona sithi abantu bokufika bahambe bafowethu. Niyabona bayabona sithi abantu ngicela niyisave le video le. Ngicela niyisave le video niyishare bafowethu. Bayabona sithi abantu bokufika bahambe sebethi manje akugana amadoda. Kukhishwe umthetho namhlanje. Niyezwa kukhishwe umthetho namhlanje ukuthi amadoda asenelungelo lokuthi indoda igane umfazi ngelanga kwenziwa isitifiketi somshado indoda ithi yona ifuna ukuba ngwakwandabandaba ibiqonywe umandabandaba. Kwenzelwa abantu bokufika kusaliwa nabantu bokufika. Abantu bokufika bafowethu baqale ngo2000 ukunikezwa ama ID ala eSouth Africa. Kunezingane zabo njengamanje engisho ngabe uyathanda ukuyikhipha ngeke uzuyikhiphe okungcono ungakhipha uyise ngoba vele yona yazalwa la yanikezwe iID yala ifunde esikoleni sala. Okubhlungu laba abantu kuwo wonke amazwe abantu base Nigeria bafuneki kuwo wonke amazwe. Ake sihlakanipheni wemazulu nathi la nansi Cape Town manje abelungu bazoyimela ubandlululo bazoluqhuba ngendlela esemthethweni abelungu. Nathi la KwaZulu Natal sibakhipheni abelungu sikhipha amaShayina sikhipha amaNdiya sibe ngamazulu sodwa nathi la KwaZulu Natal. Asisungule lo mkhankaso sizinsizwa sisungule nje lo mkhankaso sobe singathuke umuntu. Zikhona izinkantolo ngingayilida leyo campaign mina sivule bafowethu ikhona ifoundation insizwa nobunsizwa foundation sihambe bafowethu siye constitutional court siyothi sicela iKwaZulu Natal imene sinothe ngokwanele KwaZulu Natal singaba yizwe
singaba yizwe nathi sisodwa sike sikhohlwe uhulumeni ayikho into ayenzile ngaphandle bafowethu lapha eSouth Africa kubantu abawu68 million kubantu abawu68 million la eSouth Africa bafowethu abawu42 million abasebenzi lizoyaphizwe kanjalo kuvalwa zonke izinto kuvalwa yonke into engumsebenzi kumuntu kuthathwa imali kuthengwa ngayo ama drugs make kwamanje ama drugs bese asikwazi ukunikezela singamadoda bafowethu asikwazi ukuthi sivume singamadoda ukuthi sithi thina siyabona ukuthi konakele sixoxe ngokuthi konakele ingabibikho imizamo esiyenzayo niyabona njengoba ngasukuma mina ngathi mina akuqeqeshwe ingane ezincane abelungu bafowethu kunendawo okuthiwa iOrania kunamaplaza bafowethu lapha koMpumalanga nakoGoli amaplaza okuthatha ihour ukungena kulona uphuma ngapha ungena ngapha uyophuma ngale kulawo maplaza abelungu baqoqa ukudla babeka ukudla balinde nje ukuthi behleleke kahle babe nama university abo they are conducting a study yokuthi ukudla okuzobathatha u10 years kungaba ukudla okungakanani niyezwa kuzosa ngelinye ilanga la eSouth Africa kungekho ngisho ukudla ezitolo abelungu beqoqe konke ukudla bakufake lokhuzeni baqoqe konke ukudla bakufaka ezitorum zabo njoba bebhizi bakhande amabhanka emaplazini abelungu amaplaza abelungu abawathatha kubantu abamnyama abelungu amaplaza bawabiza ngama private property even iphoyisa lase South Africa alivumela ukungena lapha yana bagila imkhuba lapha ngaphakathi abelungu banquma abantu lapha ngaphakathi babaphakela izingulube bonke laba bantu bakithi abalahlekayo abamnyama bayaqotshwa bephakelwe izingulube kumanje kuthiwa kusukela ngonyaka odlule 2024 kuze kuzofika manje kuthiwa kunamatele asivumelekile thina ukudayisa izinkomo kodwa manje inyama iphele emabhusha iphuma yaphi lenyama esemabhusha siqeda ukuthola manje ukuthi kunenyama influx engene emabhusha okuthiwa inesifo inesifo leyo nyama abantu abamnyama within 3 years bazobe beguliswa ile nyama njoba kuvalwe izinyama zabantu abamnyama kuvalwe abantu abamnyama ukuthi bedayisela nenkomo abelungu benza leyo nto leyo abaholi bethu bayayazi lento bafowethu abanandaba nathi abaholi abanandaba nathi niyezwa niweyingane zakwethu bonke abaholi bawo wonke amaqembu abanandaba nathi ake sibe nendaba nezwe thina siyithi abantu yithi siphethizwe yithi siphethe amandla asibe nendaba nezwe bafowethu niyezwa bafowethu ngiyanicela mina bafowethu sizofa sibulawe uyabona mangabe lento izosetshenzwa umkhwanazi isentshenzwe uJacinta isentshenzwe ilento inkosazana eyedudula isentshenzwe abantu abambalo bazobulawa labo bantu labo isizwe sonke asisebenze lento bafowethu umholi uhambe waye eNigeria eyoyibekela isikhundla sokuthi uma kwenzeka kumbhedele eSouth Africa yena uzohamba eNigeria 2 wabe eNigeria eyela ukuthi uma sivuka thina la eSouth Africa bazokhanda civil war impi yomkhaya bese kuba ngathi thina silwa sodwa singabantu abamnyama noma thina sihlasela abantu abamnyama ibisiya kwi-International Criminal Court kuthiwa abantu abamnyama noma certain ethnic group iyona ehlasela abantu bafowethu yindlela okukhandwe ngayo njengoba kuthiwa kuthathwa amadocket kumkhwanazi kuthi umkhwanazi akeze eParliament angithi kwenzelwa ukuthi umkhwanazi azo implicate abantu eParliament which is wrong bafuna ukumenzisa iphuzu ngamabomu uyabona bafuna ukumenzisa iphutha ngamabomu umkhwanazi bafuna ayo implicate and same mholi lona obekade ehambile eyovumelana nabantu bokufika ukuthi abahlale ngenkani eSouth Africa uyena lona ufuna umkhwanazi aye eParliament ufuna ukufika eParliament ambuza ukuthi ubani owawukhuluma ngaye ukuze lo muntu azosho igama once washo igama umkhwanazi lo muntu azombiza ngegama will sue the commission. When the person sues the commission, then the commission ayinawo amandla okubopha umuntu i-commission. I-commission iya suggesta nje. Iya presenta nje ukuthi nanku ama recommendations esingawaphakamisa thina ukuthi lokhu nalokhu kufuna ukwenziwa. Uma ngabe i-commission ayizukubopha umuntu akekho umuntu ezombopha. Into edinga ukwenzeka njengamanje njoba ubona befuna ukuthatha amadocket wake wezwapha umuntu ongasili iphoyisa ethi ufuna ukuphatha idocket lecala.
inkinga bafuna umkhwanazi njengoba bethi akaqale eParliament bengafuna aqale elokhuzeni ku commission yingoba bafuna enza amaphutha okubiza abantu ngamagama kwi commission, and then the same people will advise those people to sue umkhwanazi so that izwe lizothi abakhokhi bentela bakhokhela amamiliyoni bakhokhela abantu umkhwanazi ababiza ubufakazi bungekho. Abaqale beboshwe abantu ngaphambi kokuthi umkhwanazi aye eParliament, aqale kuboshwe abantu ukuze kube necala, kube nedocket eliqondene nomuntu, so that umkhwanazi mayikhuluma ngomuntu apresent ubufakazi obuvele obusecourt obaziwayo, nanokuthi lowo muntu mangabe efuna ukusuwisha akeze ukusuwisa iCommission, uyosisuwisha istate. Asisangeneke thina lapha siyayikhokha lentela idliwa yibo, kuyobe kulungile mangabe idliwa umuntu othi yena uyasukela, kodwa umuntu akaqale ahamba ayokulwa lapha kuqala. Ngicela kuqalwe imovement yokuthi KwaZulu Natal naye ayimele, nansi Cape Town ithi iyayimela, uhulumeni uyavuma. Mnakho siyalwa sithi abantu bokufika bahambe, uhulumeni akafuni behambe, uthi uhulumeni abaqome bona bengamadoda beshintshe izibongo babe ngabelapha eSouth Africa. Vukani weMazulu, vukani weMaxhosa, vukani weMapedi, vukani weBesuthu. Mina ngingumZulu ngizokhuluma okwesiZulu kuphela, angibadlululi umuntu, kodwa bafowethu ake silweleni izwe, ake sibuyeni sibe izinsizwa, ake niyeke lento eniyenze emagroupini okuthukana nabantu besifazane, okulibala ukuthukana nabantu besifazane. Kunezindaba ezimqoka ezinzima ezibuhlungu ezenzeka kuleli lizwe. Ake niyeke nje indaba zokwethukana ngo-social media, ngoba abelungu bayicreate ngamabomu lento. Abelungu baqale banqaba notshwala, babona ukuthi mabenqabela notshwala niba disciplined, niyaqonda, kubuya le yanto enaniyifundiswa uShaka, babudedela utshwala. Naqala naba izidakwa naba izibotha nasala ingane ezidakiwe, wonke umuntu udakiwe, kudakwe ngisho umkhulu wakho. Baqale baphinde banqaba nezibhamu, babona ukuthi njengoba benqaba nezibhamu banenza nihleleke ningabantu abansundu, nihlela nina spiritually ukubhekana nezimpi, banikeza izibhamu. Namhlanje nidubulana emini, nidubula amantombazana, nidubula wonke umuntu, nenza yonke into anihloniphi. Namhlanje banikeza usocial media. Usocial media namhlanje unikeza umuntu wesilisa ozalwa nentombazana, ozalwa umuntu wesifazane, ukuthi atshele umuntu wesifazane obene miscarriage ukuthi uphunzile. Namhlanje social media unikeza umuntu wesilisa, unikeza umuntu wesilisa amqalile wamsukela. Namhlanje ukwazi ukuthi umuntu wesilisa kumuntu wesifazane athi kumuntu wesifazane uphunzile. Akusho akubhale kubonwe umhlaba wonke ukuthi umuntu wesifazane uphunzile. Bafowethu asisukume manje, akusukunywe manje, kubhekwane nendaba kahulumeni, akuvotwa ngonyaka ozayo. Abaholi bayefana bonke. Abaholi bayefana bonke bafowethu. Bonke. Ungcono mayingakangena esikhundleni. Bonke abaholi bayefana. Ngeke ungitshele ukuthi abantu abayizigayigayi kangaka njengathi abalwela izinto kungani bengaxhaswa bafowethu uma benza izinto. Yingoba abaholi bayefana, asikho isidingo sokuthi sibazonde, asizalwa yibo. Asikho isidingo sokuthi sibazonde, asilweleni izwe. Sesilinde kakhulu bafowethu from 1994 abantu beshintshana ezikhundleni, beqamba manga, benza yonke imisangano, bephasisa imithetho engamasimba. Namhlanje bafowethu izwe liyaphela izwe. Liyaphela izwe, maninganakile sizophapha masingenawo amakhaya. Amakhaya azothathwa abantu bokufika. Sicela ukuthi bafethu KwaZulu Natal imele. La KwaZulu Natal akuphume mlungu, kuphume India, kuphume iChina, kuphume wonke umuntu, kusala umZulu la KwaZulu Natal. Yizwe lo baba mkhulu leli abazange bafike nanhlabathi la, ababuyele kwala kuba bebhidlize yonke lamabhilidi agcwele emadolobheni. Asuwadingi mabethi nje banamabhilidi bangamane bawabhidlize behambe, ngoba asuwadinga wasisizi ngalutho. Kunomuntu ongakaze afike eThekwini namhlanje oneminyaka ewu30 ongazange afike eThekwini. Uphila kanjani lo muntu mangabe siphiliswa yilezi zinto ezigcwele lapha emadolobheni? Ngoba baphila ubugebengu abaholi bethu, abantu abadayisa ama-drugs weingane zakwethu kulelizwe, amaphoyisa, abaholi, abameli. Kudliwa yonke into nje ukuthi ethi imali ethinta umuntu okufanele yeke umuntu ohluphekile, kudliwa yona. Asimuso bafethu, ngiyacela bafowethu, asisho ukuthi akusuka impi, sithi sicela ukuthi sihambe nathi siyoyicelela ukuthi izwe lethu akube ngelethu, ngoba naba abelungu bayakwenza. Abelungu bane Oranje okuyizwe labo. Nansi Cape Town, iWestern Cape bayayithatha namhlanje bathi iyayimela, umama wobandlululo lapho kwafikela khona abelungu okuyibona abaxhaphaza leliswe njoba linje. Namhlanje bathi bayalithatha bafuna kube ngelabo bodwa, and uzolusa ubandlululo ozoqhuma lapho.
Asikwazi bafethu ukukhonza abantu la KwaZulu Natal kuno Chatsworth abagcwele amandiya abulala abantu every day abayibiza ngobani unit babulala abantu every day akekho umuntu onendaba naleyo abantu bakithi bafiswa kwempukane la kodwa sikhona singamadoda bafethu asimusa ukuvuma lezi zinto lezi asimusa ukuvuma lezi zinto ngonyaka ozayo akuyiwa okhethweni uma uhulumeni eqhubeka kanje lento eyenzeke eFriday isazokwenzeka kuwo wonke amadolobha lizobhubhiswa kuyothi koshaya uDisember liyobe limnyama lonke leliswe ngoba abafuna abaholi ukusihlonipha ayikho right lento le ukhona nje obukayo umholi lapha njengoba ngikhuluma uyafa ukuhleka uthi awubuke naso isiphukuphuku kodwa lapha hleli khona uhleli ngamavote ethu asimusa ukuvuma bafowethu singamadoda ake kuyekwe lento yokwehlukana ukuthi khona umuntu waselokishini khona umuntu wasemakhaya khona umuntu onesibhamu khona umuntu ongenaso isibhamu khona umuntu ophatha induku khona umuntu ongayiphathi induku khona utsotsi khona insizwa khona sizinsizwa masingamadoda sizinsizwa zonke awukukhethi lokho muzala unamasende uyinsizwa ungayithambisa kuhamba upetezela la njenga sowayeka konje uZulu boyfriend mngani wami Zulu boyfriend usewaqonda ke ngamkhuza ngamtshela yeka lo dodo owenzayo uyabo wawuyeka webafowethu ake silweleni izwe asilweleni izwe akukho akulona icala ukulwela izwe akusili icala ukulwela izwe lezi zinto ezenzakayo ziyiphutha zimbi zirong zidinga ukuthi siyilwise kahleni bafowethu kahleni baba noba nilibona izwe linjena bafowethu niyalibona izwe njoba linje kunabantu abansundu abasuswe emhlabeni yabo eyayinamathuna okhokho babo kunemndeni okungalungi lutho kuze kube namhlanje ngoba belungu basusa abantu ngenkani babashisa amaliba lawa bona abasiphoqutha sambe siyokhumbula uJesu njalo kodwa thina sikwazi ukuyokhumbula okhokho bethu khona abantu abangazi ithuna likakhokho wakhe likuphi ngenxa yabelungu asikwazi ukuthi bezohla umhlaba la eSouth Africa bazange befike nawo bese kuthiwa thina sizothula sithi du